savumelana sathenga inyama sadla kwakuhle nje ubona futhi ukuthi hayi cha into eyingane yona ayinhle kahle hayi shuthi sincengeke intombi endala kwamnandi kufika isikhathi sokuthi ke hayi sihambe siye ngasendlini ngoba nasikhathi kwasekuhlula hayi ngabi nankinga futhi ngimcela ukuthi uma uthi awunankinga yabo ungazi lokuyohlupha abazali singathi ngala endlini sifike yabo athi hayi futhi anankinga nakhona lapha hayi kube mnandi nje futhi intombi endala hayi sisondele ngakhona endlini futhi masifika endlini hayi kungabi khona story hayi sihlale kube mnandi endlini okay it's fine hayi singene embhedeni hayi ke ngenzeke nami ke hayi sizameke naye kuntombazane ngithi kumthinta hayi angabi nankinga intombazane hayi ke ngimthinteke senze inkonzo yasekamelweni hayi ubone futhi ukuthi hayi inkinga ayikho ngenkulu nje inhlonipho ngixolise lapho intombi endala imali nami okwenzeka ongangiphathanga kahle ubona nje sengifika ukaze utshele mina loyo into enanizenza le endaweni zenu ungene la uthi wafika mina umficanga lo wakho mina ngifike ngihleli la ngifunda iBhayibheli usuzongitshela indaba zenu ukuthi nami wangithusa ngase ngifisa ukubona ikhasi wakulona ukuthi umenza kanje ekhaya ngabe bayazi ngixolise nje ngenkulu inhlonipho mabe ngicela ukuqhubeka nje nayo indaba ntombi endala uqhubeke nayo indaba kushuthi ke hayi ke siyenze inkonzo yasekamelweni hayi ingabe ikhona inkingi ngoba ayanga sivumelene naye silale kusekuseni nayo indaba la iqala khona ke ayithema kusa nje hayi ngabe khona futhi story avuke ageze kube mnandi hayi ageze kephi endlini yakho khona endlini la ukhona ke khona nami la endlini ubone futhi ukuthi hayi yonke into iqondile ngimnike ithole lami lenyawo hayi ashaya ageza kube right yabo inkinga ke isiqala phi inkinga isiqala la sekuthenini ke hayi nami sengimnika into yokuthi ke hayi ngoba sihlalele kwamnandi hayi so thina masuhleli kwazi ukuthola i-airtime mhlawumbe ukwazi ukungichecka nawe ungiqalaze iqale lapho ke indaba hayi page nje bomvu awunami ngithi ukuthi sebenzakalani ke manje hayi akhale kuntombazane ke athi ayena yabona akwenziwa kanjena yabo ubone ngathi inkulumo ke manje ke iyaqala ke manje yaphambana because ngakhipha imali ngakhipha u50 rand yabo ngamnika u50 rand ukuthi usuthola i-airtime ukwazi ukuthi hayi wabona ukuthi hayi nesimali ebusweni wabona ukuthi hayi nathi siyaphela ke manje hayi ke akhale ukuthi hayi akwenziwa kanjalo yabo manje mina ngidlala ngaye yabo awungibe sengibuza ukuthi ngidlala ngawe kanjani ngoba phela ngithi sikhulumile savuka yini esengidlala ngawe manje athale manje ngimnika yona incane wara yena uyasebenza uyasebenza ngibe sengibuza ukuthi hawu usebenza kanjani achaze ukuthi hayi mina into engisebenza ngisebenza kanje futhi achazeke ukuthi hayi yena ke nje udayisa umzimba Nkosi yami futhi ke mesebenza ke uwenza kanjalo futhi ke na indlela yakhe asebenza ngayo futhi ke namaphoyisa ke bavumelana ukuthi ke mina futhi ngimnukubezi kuphoqeke intombi endala ukuthi ke hayi cha fanele futhi ke ngizame le mali ngiyithole because phela manje sengiyaboshwa sekukuningi nami ingqondo ayisasebenzi manje sengithule nami ngesaba phela manje hayi kuphoqeke ukuthi ngizame ngifoneleke ekhaya ke osisi ngiyabo ngibatshele ukuthi hayi cha la sengehlelwe inkinga la eThekwini kanje hayi nabo baqale bengayikholwa leyo fonele kubhuti omdala ka ngimtsheleke yena ngibona umuntu oke athathele izinto phezulu fonele ubhuti omdala ngimtshele ukuthi hayi bhuti la sekube kanje la sengivelelwe inkinga kanje bengicela ukuthi ungakwazi asondele eduze uwesemsebenzini ke nesebenza ngamtshela ukuthi la ngiyaboshwa kanje hayi futhi ke ayithathele serious ubhuti omdala ngicatha acele emsebenzini wasondela futhi ngokukhulu ukushesha makuba kanjalo hayi futhi mifika kubhuti omdala ka ngimbekeke storyini ke hayi nawe uyabona yonke into namaphoyisa la kubalindi angimbekeke storyini ke kube inhlanhla izinto ilunga ngoba nami ayicha angikho right emoyeni intombi endala kahle wena ma ubhuti kahle uze la
ngokuthi bezocela ukuthi akhulume nosisi babe nento eyaphambili yebo yena kahle kahle bese ngamthola hayi yena ke umsebenzi hambe nje no hayi ukuthi mase mhlambe mhlambe besomhlaza nomali ukuthini kumele iqiniso laziwe yebo ngoba ziningi ingane ezihleli emajele zihlalele into engeke ezingayazi ngoba ukube usisi wamchazela umfethu ukuthi uyasebenza mhlambe babezokhuluma enye language naye umfethu nosisi mhlambe ukube wabeka ukube waqonda nje ukuthi mina ngenza kanje mhlambe nami ngangizosho ukuthi hayi kuyabheda bese mhlambe nangu 500 kube ukuthi mhlambe siyavumelana angabe kahle ahlela phela futhi kuyafana nokuthi wangibamba inkulu ukuthula kwakhe aze avuke ngombhejazana ekseni phela uyazi ukuthi even if noma umfowethu angenze njani ayikho indlela angayibalekela ngawo umthetho uthi uzotholakala ukuthini ulalile nayo intombazana and ma-checkwa la kodokotela bazothola ukuthi ngempela uya-correspond leshiwa uyena usisi masebenze njani eyaboshwa nje besiphuzile futhi nayo and yonke into bayenza kahle bobabili untombazana seshintshe ekseni so ingakho njengoba size la nje size kumzali mhlambe sizomfica ekhona nawe ukhona ukuze kuhle kucace ukuthi kwenzakalani mhlambe singathola njengoba sikhuluma nje usaplana ukuthi abuye futhi kumfana azofuna enye imali futhi ngoba indlela abaphila ngayo isikhathini samanje umuntu ngambona egqoke kahle njani kanti ucuthela abafana ematshwaleni mase bethe ukuthi uphuza mase enze ngazuthi hamba bonke mase fike enze njani afike abafuna imali so asaze ke ntombi endala ukuthi ngiphelelwa amandla ngane zami ngiphelelwa amandla hayibuka bakithi kanti umhlaba unjani okunjena mhlawumbe ungenza mhlawumbe bahlangene nalamaphoyisa mhlawumbe usebenza nayo into ngekuya ngoba most yalezi zinto vele nala kwemsakazo kuke kukhulunywe ngazi izinto ezikanje ukuthi imiyona impilo sebeyiphile esikhathini samanje abantu besifazane uyaboshwa uboshwe into engekho yabona nje uhlala ejele nje nami manje angisathembi ngithuke and futhi iproof ikhona inkingi leyo phela iproof ikhona yokuthi balalile vele kodwa manje naye nangu uzoyisholo yena ukuthi yebo silalile sekuphelele ubufakazi bukhona neevidence ikhona so yonke into ihlangene la ayikho into yokuthi umfethu uzokhuluma mhlawumbe athi hayi sivumelene iproof yalokho kuzothiwa yipi dwe ayikho yabo mhlawumbe into engaze msize sebengabuyela la ade bekhona kuyobuka ama video alapha eClubini ukuthi ade kwakumkanjani from lapho nomunye nikhulume nivumelane kube mnandi kanti naye phinde agile futhi ngoba manje imost yabo wena bayabona lento ukuthi iyenzeka ngithi sebejwayele ukuyenza kulamadoda ashadile phela yabona laba abashadile abazosaba angithi meke wathi kulo shadile ngizokufaka social media ngizokubopha avesana gcuma athini akhiphe amnike ngobani uyazi yena ukuthini endlini unomfazi nezingane ushadile konke kuphelele so manje meke kwaphuma into kanje izoba inkinga kuyena so ingakho sheshe kungabi nzima ukuthi akhiphe imali
so mase befica le genge ke le incane le